Before ngiphendula ngisho lento ebengithi mina ukuthi angisho. Lo mbuzo nje uvulelekile noma ubani uthanda ukuphendula ngawuphendula. Ngale wafethu komatalabhana nani. Le ngoma kaMthandeni iwumaskandi ngqo noma iyolunye uhlobo lomculo mhlambe iwumaskandi ngqo le ngoma noma mhlambe maskandi uskandi hop angazi mayikhonte njalo noma iskandi pop ngisho kanjalo mawuthi ikhonto ukuthi iskandi pop mhlambe noma iskandi hop angazi kodwa ilento engifuna ukuyisho idinga ukuthi ngiqale ngiyazi le ngoma kaMthandeni ukuthi yingoma kaMaskandi exactly noma mhlambe phela sidida ukuthi ngoba yaculwa uMaskandi kodwa iwuhlobo oluthize lwengoma. Kuyenzeka nomfezo omnyama bengacula uMaskandi kodwa beyabacula bakaMaskandi kodwa bekhipha ingoma engeyona uMaskandi no Alson Mgube naye ngamzethi sezokhipha naye yazo i-afro pop noma yini. So le ngoma kaMthandeni iwumaskandi noma umaskandi one hip hop noma one afro pop noma yini. Ane ngiphendulani kuqala bafethu before ngisho into engithi ngifuna ukuyisho. Ngifuna uku-understand ukuthi ngathanda futhi bengaphendulwa abalandeli bakhe kulaza abanjengommeli ukuthi umaskandi ogelekeqe le ngoma. Angibuza uMthandeni ukuthi umculo kaMaskandi ngibuza nje ingoma iParis ukuthi iwumaskandi 100% noma iskandi pop noma iskandi hop yabo khona into engifuna uyi-understand.